Hey, uyazwana nokungimemeza muntu wenkosi, ngathi ngithengisa amatamati noma amaqanda we-30 rand. Eh. Sikole mntwana, sonela kancane la sesi. Ungazongijwayela kabi, unosisi olingana nami wena. Wangiphapheli mina. Ngadlala Sikoni, nasuwusisi. Eh Sikoni, bheka, bheka. Yazi cakhela ukuthi ngihlangane nobani la estradeni, Sikoni. Hlangane nobani? Ngihlangane nobhuti Isaac, Sikoni. Eyi, unamanga. Ngoba Isaac usegiyani. Uthi bheka Sikoni, uthi ngikuphe lo mshanyelo lo, uzombhadala next month. Umshanyelo nje? Hayibo Sikoni, unjani lo mshanyelo? Muhle kanje Sikoni. Phela lo Sikoni yabo ungachanyela yonke into. Ungashaya indlu kube ngathi Sikoni like ufake nepolish. Lo usho lo uphethe lo mshanyelo nje. Lo ngathi ukuklina ama toilet. Uyahlanya onje, angufuni ujikise lo mshanyelo, uthi angufuni onje. Woo! Uyajabula, uyajabula umshanyelo nje. Serious, muhle lo mshanyelo, uyabona Sikoni. Ngiyadlala Sikoni. Angazi ngathi ukwenza ngathi ukufufa. Ngathi walo gogo lo yayo lo wangale. Ha! Angufuni ujikise umtshela ukuthi angufuni. And uhambise lo mshanyelo Tshepang, ungilethele imishanyelo yabantu yokufufa la. Uzoletha le mishanyelo yabantu yoku angazi yokuloya la, uzoletha la, uzongithengisela yona. And uyodlala ngawo le esigangeni, ulahle la uthole khona. Oh man, ya ngizolahla Sikoni. Woza la ngizokuthuma. Eish, ayisikoni nawe ke, ngikhohliwe. Oh man. Eish.